Alright, ake ngibingelele kubi naku ukufinyelela khona sethu izofika ukuthi igama ngelisizwe ngomusa wami Nomiya. Ngila workshop namhlanje ngihamba nensizwa ezosichazela kabanzi ngale app esizoyibona namhlanje kuthiwa i-streaming nanezinto abathi bayayi-offerisha kubantu abafisa ukujoyina le app nabafisa ukungenela kuyona. Kwakithi kusho khona lapho esiphazamiseke khona usazama ukuchaza ukuthi le app ihamba kanjani, isebenza ndlelani. Njengamanje siyacela mfowethu awusiphi indlela yokusichazela ukuthi le app yakho isebenza kanjani. So le app ifana ne-YouTube asicabani, but the difference is that on the app you can also sell music and also books, izincwadi. Manje sibhizi ngenye project for ama-school. So lapha the reason why sifuna ukuthi sibanise i-streaming is so that when you get your split, imali yakho izoba more than YouTube. So that's the benefits. You're not easy to use and very user friendly. So manje sipethi mhlambe 50,000 users already lapha app. So niyakhula and it's only 5 months old. So isasancane kangaka. So ukusho ukuthi wena uyijoyinile yona esikhathini mhlambe ezigangenyanga mina ngabe sengiyisusa abalandeli kuyona bese ngisusa imali. Ikhokhela ndlelani? Yipi indlela ekhokhela ngayo? Kufanele ngireach mhlambe lo 1000 njengamanye ama streaming noma yona mhlambe inokuhlukile. Once you figure 1.5 users and 1.5 views, lapho khona uzothola i-award yakho, siyawuthumela yona i-streaming sithi manje uzoyazi uthola le mali yakho, and every 30 days lapho khona uzothola le mali once iphelele. Kusho ukuthi imali nje phethe engizokwazi ukuphila ngayo engazi ukuthi vele ngwasengina 1500 subscribers no 1000 viewers 1500 viewers sengiyakwazi ukukhuleka nenze njani nibala wonke ama-video omuntu noma nibala ivideo ngayodwa kulini 1500. So 1.5 ama-followers aphelele wonke and ama-views aphelele wonke. Once ahlangane 1.5 lapho khona sithi okay lo muntu is eligible for the monetization, and then the split is gonna be per view. I usually YouTube patela 0.60 cents per view, and lapho i-streaming is over 0.30 cents per view. Mana nina niza nokungcono nokungaphezulu kunalaba abanye noma nani nizofana nalaba abanye? Uzoba ngcono because already le mali uzothola is more, it's enough, because if wabheka kahle lapha eSouth Africa ababhadali imali ayingeni ufana ngale USA, because lapha i-home ground advantage also. So mali ingena straight kubo and awuna ama-charges ama-dollars nani, so uzoba ngcono than usual. Isikhathi esingakanani kule app yenu ukuthi nizophila isikhathi esingakanani mhlawumbe into ezophila for life noma nizotest okwamanje nisazophila ngiyeka? Let's be life then, because app yethu lapha eMzansi and yonke into siyibhadela ngisho onama-subscription fee, so le it's forever. Banisebenzisa kanjalo-ke bafowethu naba bathi bafona bazonithembisa ukuthi manizosubscribe kwi-channel yabo. Yini igama le-channel yakho futhi? I-streaming. I-streaming futhi mfowethu manizosapota i-streaming nizothola imali engango-30 cent 0.30 cents or 0.30 cent ngelokuzana ngumuntu oyedwa per view. Kusho ukuthi makwenzekile ngaphuka abantu aba-100 senginothela imali en-30 rand kuzoba 30 rand. So uzophileka, but manje senza ama-competition ayincane. So for now, if on our app wazi uthola maybe 10 followers, uzothola 100 rand per 10 followers. Once one followers out 10, then it's 100 rand. Then now 50 so 300 rand. And then the big one, if I was 100 views and 100,000 followers, it's only 20K. Mana-ke kusho ukuthi i-strategy senu sihlukile nenzela ukuthi kubantu isheshe ingene i-app. Iyiphi enye indlela enizoyisebenzisa ukuhamba imicimbi yomaskandi kanje noma kuzoba khona okunye enizokwenza okuhlukile ukuze nikwazi ukuthi isheshe ingene kubantu? Dala siyenza lento esifana ngalezi. Siqale lapha ePitori, saya lapha eJozi. So le event yokuqala yethu la maskandi KZN. So
we still gonna go to other places. Cape Town sasekhona, Mpumalanga, Mbombela, indawo. So we pushing not only through these observations, like social media sikhona, TikTok sikhona, and I run my own podcast as well. E4 podcast Vayazi. So now I promote that. So promotion is everywhere. Kulungile awusifollow ke wazi ukuthi khona uzoyithola khona uzokwazi ukufakela le video ukwazi ukuyibona nawe wazi ukuthi ungayijoina kanjani i-streaming uzokwazi kanjani ukuxhumana nalabo streaming uze sikwazi ngoba into eyinkinga sinalezi zinto ukuthi sesiyazazi kuphela ukuthi uthole ezinye asizazi njengamanje mfowethu ufike nento entsha asithembisa yona ukuthi wanama followers awu10 uyawuthola 100 rand abazokupha wona wanama followers awu100 bakunikeza 20,000 ozoza kuwena ngokuthi usunama followers awu100 angithi ama followers siyavumelana abasubscribe lapho kwazi kuba nabantu aba100 nimnikeza 20,000 okuhamba kunina niyamupha see angisho mafike 20,000 leyo and then thina sizoyibona lapha system izositshela ukuthi okay now lo muntu and then so registerile sinazothumela email yakho siphethe number yakho sifonele siringe sikuze ukuthi uhlala kuphi kanjani then siyawazi ukuthi mhlambe singafika if awukho kude kakhulu if uduze sazufika sithathe sithombe nawe sinikeze imali yakho cash or EFT whichever you prefer and then siyazi ukuthi you can continue pushing. Kulungile inqwele nenqolekazi baculi nabaculikazi nama actor na bonke abantu abaphushayo nama TV aphushayo nayi app yena se-South Africa bafowethu ekuthiwa Dluzane nizojoyina iyasithembisa ukuthi izosinikeza inqwaba yemali mawukuthi siyaqhubeka siyisupport yakho ithi sithembisi mawaba nabawu10 bafethu bawu10 zothatha 100 rand ngoqalo uzolanda lo 100 rand asami wethu asihlangane endaweni la othi wena sokuthola khona kuma extreme ngakho sikuthola ukuthi utholakala kanjani awusitsheli kuphi okunye indlela onyo utholakala ngako ama podcast akho. So on YouTube it's E4 podcast and the 4 podcast TikTok nayo E4 podcast TikTok e-streaming nayo and also on YouTube sine page yethu e-streaming sibiza e-streaming on YouTube Facebook e-streaming all platforms e-streaming mina ungangithola as he is Kade on Instagram and Facebook nayo is Kade so yeah lama platform ungangithola la bayo ake ngehle ngobonda njenge staff tabo ayihlangane komlandelayo danke danko